Lena indawo ebizwa ngokuthi eSitunduhills eDassenhoek. Mawukhuluma ngeSitunduhills ukhuluma ngendawo eseduze neDassenhoek. iDassenhoek umakhelwane wayo. Ngokunjalo iAuckland futhi ibude buduze nayo, iqamama, ipaneka kuzoba udima. Le ndawo ke ingaphansi kweDassenhoek. Sithi asivakashele khona namhlanje kunensizwa enza umsebenzi omuhle kakhulu eyilunga lomphakathi. Siza ukuthi ize yasukuma nje yazokwenza lo msebenzi omuhle kangaka ukuclean isiteshi. Bekwenze njani? Ake siphokophele kuyona. Angithiya ngigaleleke la station mfethu, ngibona umsebenzi wakho omuhle kakhulu owenzayo. Igama nesibongo mfethu. Albert. Yes. Langa. Yes, Langa. Yes. Mfowethu, into engilethe la, ngibona umsebenzi omuhle kakhulu owenza la station. Isiteshi sesineminyaka mfethu, singcolile, singekho right, senile. Kodwa ngibuka umsebenzi owenzile. Kusuke phi nje ukuthi mfethu uzugcine ubone ukuthi hayi ake ngize ngizothatha ithuba lokuthi ngisebenzele umphakathi, ngivolunteer. Hayi ngavolunteer ngempela ngoba nami ngabona ukuthi Yes. isimo sanyamhlanje siyabheda. Yes mfowethu. Kuba ngisho nitoko ngisanalo itoko manje ngabona ukuthi ingcono ukuthi ngizozamela mhlawumbe kukhona kuncane boze ngicabangela. Usahlele ekhaya nje. Ngisahlele ekhaya. Awusubuka ukuthi umphakathi mawuvuka emsebenzini uhambe endaweni ezenile. Yes. Njengoba phela isiteshi siphethe into ezimbili, khona abazofika la bagibela ama-taxi ajika la, kube khona abazogibela itimela. Yebo, nabajabula ngempela nalaba amatekisi ngoba manje basaqhamuka laba babona besela. Yes. Ikona ke siDassenhoek Galaxy TV sithe hayi ake sigaleleke kuwena mfowethu ngoba phela iGalaxy TV idila nezinto zangaphakathi. Ngiyawubona umsebenzi mfethu, sengithi ke hayi akungithatha ungibeke mfethu sithi ukubheka la usebenza khona. Ngiyabonga kakhulu. Qale khona la ukuthi hayi awuzizama nje ngoba ngibona ukuthi hayi. Yes. Nalaba linda isiteshi la sile nje mabahlele nje emuva la kwenza mhlawumbe ngaqhamuka inyoka la ibashaya. Yes. Manje beyinkinga lento ingcono ngibakhalisela nje noma bokuthi nje. Yes. Ngenzela nje umphakathi mina ukuthi mkhambi nawe uzobona ukuthi yini. Kodwa nami ngiyathanda manje ukuthi umphakathi wanicabangele. Ukuthi mkhambi nami ngithanda ukuthi nje amandla ami nje ngiwalahla nje ngoba nami ngomahlalela ngisebenza. Kufika kwami nje ngifuna ukuzokhombisa le ndawo ukuthi kade ngime kanjani njengoba uyabona na ukuthi ngeke kuma muntu kodwa ngendlela ukuthi ngifuna ukukhanyisela umphakathi. Samba naye uMr Langa lapha. Uyosikhombisa la ekade ngingangeneki khona. Nawo ubungeke ungena ngoba phela khona nofelebe imamba zonke izinto. So uthi ufuna usikhombisa ukuthi ke ubehamba kanjani ze yoklina kuleli site leli ngale. Eyinikela ngomsebenzi omuhle emphakathini. Uhamba kanjani ngona keke lethi bobush bami lo yabusha la mina lo abangani bathi hayi bo hey bafika hayi ufuna kanjani. Yes. Bafuna kwenzeke ngifunda ngempela ukuthi ngibaqoshe ukuthi ngiyakwazi ukuba ngisebenza ngifuna ukuthi ngisebenza ngedwa manje la nami khona la kuzophazamiseka ngizongifika funa ukwenza ingozi izoyenza anginaseso lahamba ngiphela. Ngokusinikela nje nokuvolunteer bakwethu. Masikhuluma ngokuvolunteer nomuntu owenzisisa umsebenzi, sikhuluma ngento efana nale. Sivakasheleke lapha umfokalanga. Umfokalanga lapha ubusy wenza umsebenzi omuhle kakhulu. Cleanela umphakathi isiteshi, wenza izinto ezinhle kakhulu. So sithi sizombona siza ukuthi uze wathatha ithuba lokuthi azoyivolunteerla engacelwanga umuntu. Bekwenzeke njani? Ake siphindele kuyena. Njengoba nimbona nangiya lapha phesheya. Eqhubeka nomsebenzi omuhle kakhulu. Uyasikhombisa ke nje nangendlela enza ngayo. Ngithi angimhlaseleke ukuze sithole ukuthi ke uMr Langa ngempela ibuphi umzima abhekana nabo nezinto ezithiza zenzayo
for nje ukuyinikela ilunga lomphakathi. Isiteshi kusikline yedwa njengoba nimbona nje. Sisebhizi siqhubeka nayo umfokalanga. Hayi sisenaye kuMr Langa njengoba nibona nje uyachaza ngendlela asebenza ngayo nangendlela afisa kwenzeke ngayo khona la eSitunduhills station 21 ke indawo ke ewumakhelwane neTasenuk, indawo ewumakhelwane nePaneka, indawo ewumakhelwane noDimba, kuzoba yiAuckland. Uyavolontiya nje uyinikele kusukela nje angazi lelisonto lesingaka mhlambe lesibili noma lesithathu, especially ke kubantu abasuke bemsebenzini masekwenile kuba namathuba amaningi ukuthi babanjwe inkunzi kwenzeke zonke lezi zinto. Sisabhizi naye siyaqhubeka naye nje ubona nje. Leli side lihamba kakhulu abantu because sinendawo ezo2. Abantu bazogibela estation, abantu bazogibela ama-taxi. Kune rank yama-taxi lapha la ifika jike khona khona la station. Abanye bazogibela uPrasa, abanye bazogibela ama-taxi, itimela ngala amatekisi. So uMr Langa wona umsebenzi abewenza ke yonke le ndawo bisiyenile, ibivalekile, kungasabonakali ngisho lemizi engale ngaphansi ngoba siyabona lapha ngaphansi khona imizi yakoXaba, kukhona imizi yakokhoza phesheya, kukhona imizi laphana yako Khanyile njalo njalo. So yonke le mizi mawuhamba la station bingasabonakali. So sithi ke asicacise ukuthi uMr Langa ukwazile ukungena nje ubona le ndawo nje inocingo. Ngale kocingo kukhona iwa njoba ubona awuthi ngiveze kahle. Ngale ngaphansi, yabona? Behamba kulona lo linqanqema yonke le ndawo. And le ndawo ubeyiclean yedwa. Eyinikeza isikhathi. Ngoba ebona ehlele ekhaya esaphelelwa amatoho wathi cha akakathatha isikhathi kunokuhlala ekhaya azothatha ithuba lokuthi alungisele umphakathi le ndawo including uPrasa njalo njalo. Siyafisa ke makhona abantu ke abanoxhaso njalo njalo nabantu abanjani nokumbonga nje ezizakhamizi zase eSitunduhills umuntu enza umsebenzi omuhle kangaka. Busunenkinga ngisho uzogibela itaxi ungakwazi ukubona itekisi uqhamuka lapha nayo itekisi njalo njalo ngoba nayo indawo eqhamuka amatekisi lapha phesheya. Ubungasakwazi ukubona itaxi mayiqhamuka lapha. Yabona? Bekuthi mangabe uqhamuka kuleli ya side leliya ubumbona nangu Mr Langa. Leli side elilapha phezulu ubona ukuza abantu. Uthi mawusuqhamuka uza la njoba ngisho ke nansi itekisi mawuzophonsa amahlako lapha phesheya nansi itekisi izojika khona la station. So abantu bengasaboni ngokuthi beqaqele udoti yonke le ndawo. So wasukuma ku Mr Langa. Sinaye ke sisaqhubeka nengxoxo. Njoba sibona ke nje yonke le ndawo mawubuka lapha phesheya indawo ebizwa ngeZwelibomvu njoba sise station 21 yonke le ndawo bingabonakali konke lapha phansi ko coffee farm bengasabonakali konke mawuthi uyabheka khona imizi laphana koXaba koMlondi mawuqhubeka ngaphesheya nakha kokhoza ngime ngikhululekile mawume kule ndawo ungasakwazi ukubona zonke lezi ndawo masijika njalo nje usibona istation nangu Mr Langa uya lapha ngaphesheya isitolo sakambanjwa ibar kuzoba yihall phesheya mawubuka lapha la kunestage khona ikocebe ekhulu njalo njalo yonke lemizi engele ibingasabonakali. Mr Langa wasukuma ke sisebhizi naye ke sisaqhubeka nohlelo ngendlela isiteshi sesiclean ngakhona. Le view engime ngakuyona ngime kwi view enhle kakhulu eveza isiteshi sonke akubheke nakha i21 lapha kuqhamuka abantu abaphuma lapha kwiCircle la kwehla khona abantu mabephuma ko Pinetown Thekwini njalo njalo. La imva kwami abantu abaqhamuka ngala ehlala ngakhona uMr Langa bezogibela isitimela ekseni njalo njalo. Manje ke ngithi ake ngiqede ingxoxo yami naye ngoba sesiyayivala. Mr Langa kulo msebenzi omuhle kangaka mfana kithi ubufisa ukuthi mfowethu kwenzekeni ngempela usuyinikele kangaka amandla akhe amahle kangaka mfowethu uvolontiye emphakathini wenza umsebenzi omuhle sasa clean station. Ngendlela mina ngibona ngayo isicelo ngicela ngaso la mina baphathi kwangithi ningangisiza ngoba ngempela njengoba ngiyenze lento amandla anginawo. Yes. Amandla yakuqala amandla ukuthi ngisupport umndeni wami anginawo. Mangiza la ngize ukuthi ngizocela ukuthi kwangithi ngingazama nje okuncane ukuthi ngikwazi ukuthi ngisupport umndeni wami. Hayi ukuthi mhlambe ngiyathanda ukuthi ngisuka nje ngizoyenza le. Mfowethu. Yes. Ufuna ukuthi kwangithi ngabe khona okuncane nje ngizosizakala ngakho njengoba ngihleli
phansi nginaney'ngane ngiyafundisa iy'ngane zami kufuna ukuthi ekuseni nje zithathwe imoto gibelo malume yes manje ke anginayo kwale mali ngizamile ukuthi ngithi ngizama ukuthi uma ngizala mhlawumbe ngizokwazi ukuthi iy'ngane zihambe esikoleni ngoba kwamanje ikhona ngane kala ngingasakwazi ukuthi iya esikoleni ngizoziqala unyaka ozayo ngoba angisakwazi ukuthi ngigibelise umalume anginayo imoto ngaphelelwe umsebenzi kade ngisebenza emibili shodwa kwafika le mvula le inkulu yanetha la inethele yademesha emsebenzini kade sibela indawana ye-Transnet u-Transnet wavela wafika wavala le kampani kuvala kwale kampani umlungu wathi hayi naye kade angaqondile ukuthi ingenzeka leyo nto wavela wavala ikampani wathi ozobuya ezikhokhela ma kwenzeka i-Transnet ayilungisa le nto kasi naye lo mlungu lo uyasigebenga ethi mase avalele ikampani asitholanga lutho into asemsebenzini wavela wahamba yaphesheya masithi siyamfuna ke kulo mlungu asatholakala asamtholi sahamba sesombopha lapha nabona bathi bamfuna bathi abamtholi manje asazi ke ukuthi kwenzekweni manje ile nto ngizokubona ukuthi uhlale ekhaya hlezi nje ngixabana nenkosikazi lapha ekhaya Nkosi yami yini uzoyenza uma uhleli ekhaya mfowethu asidli lutho ngabona ukuthi ingane ukuthi kuze ngimziva angibaleke ke ngizosebenza noma ngingazothola lutho ngoba nalo mfuthi uyakhuluma kwathi usebenzelani lapha ngoba akazi ukuthi uyadoba before kube khona into oyitholayo yes ngiyamtshela ngithi ayikho into ngizoyenza ngoba kukhala kwethu la sibukana emehlweni akusosiza ngalutho ingcono ke ngihamba ke ngivolunteer ngiyophisana nalamandla yami mhlawumbe bakhona ozongicabangela okuncane kusasa ngoba into nje awiqali namhlanje ilunge namhlanje kodwa khona ukuthi mhlawumbe bekhona ozongizwela sasa thole esiya ngingabonga makho ukuthi ukhona umuntu ke ozoqhamuka ke angisize njengomfowethu la angakhona la mina ngibona kwangathi ozongisiza ngempela ngale ndlela nami ngingafisa ukuthi yenze cha Mr Langa mfethu sibonga kakhulu sisekhona ke la bafowethu nginayo Mr Langa njengoba nibona umsebenzi indlela osuyiyona besicela abafowethu makukhona abantu abanonembeza including kungaba uPrasa kungaba abafowethu bamatekisi ngoba phela nje bejika la station ngiyacabanga ukuthi ama customer abo meqhamuka la eshona lezansi bebengasakwazi kuwabona even now ama customer besengakwazi ukubona amatekisi mangabe engena station so even amalungu omphakathi ngibala wonke umuntu bafowethu lo ngasabe nawo amandla ukuthi akwazi ukudonate adonatele nayo insizwa enza umsebenzi omuhle kangaka ungabona mawamba la station ku clean and isaqhubeka isasebenza and iphuma namathuluzi ayo iphuma nemishanelo yayo izoshanela la station imfice ebhizi nanamanje ngithe ngilithathe lelithuba ngize kuyena sizoyixoxa siyafisa ke ono 10 rand ono 5 rand as abantu abasaba around 21 bafowethu engathi ngakhona uhlelo kube khona ozoyithathela phezulu ushawe leyo ndishi bese kuzoba khona la abafowethu abakhona la kaPrasa njalo kushawe leyo ndishi including association laphana wakandengezi lapha la bejika khona loyo onesandla mhlawumbe kubafowethu 5 rand 10 rand ongakwazi nje ukuthi avele emsebenzini omuhle kangaka owenziwe umfowethu bese sicela ke iziphathini mandla lezi ephezulu estation sethu njoba sinjena samalungu omphakathi siyayigibela le itimela siyawagibela amatekisi njalo kakhulukazi ke kuPrasa kaPrasa abafowethu amabekhona abantu abakwazi ukubona ukuthi yini abangayenza ngalensizwe njalo abaqhamuke bafowethu bangakwazi ukufaka isivivaneni bakwazi ukuyithinta lensizwa sizowashiya ama details ayo sizoshiya zonke izinto nikwazi ukumfonela njalo siyabonga kakhulu sibonge Mr Langa hayi nami ngiyabonga mina ukuthi mhlambe le nto lesikhuluma kula yize beyiqiniso nokusivumela nje ukuthi mfowethu sizocuya isikhathi sakho mfowethu ubusy ulekele kumphakathi njalo sibonga kakhulu sidase no Galaxy TV What 14 mfowethu ke sikufisela inhlanhla sifisa ukuthi bonke masihlaba lomkhosi abantu bayawubona umsebenzi wakhe even amalungu omphakathi engathi ngaba right mfowethu nami ngiyabonga hayi siyabonga kakhulu ngibonga mina